Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli njengoba ilotshwe kuMateyu umpostoli sahluko sesihlanu ivesi ye-13 kuze kube i-16. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Masifunde le ncwadi yevangeli. Kuleyo nkathi uJesu wakhuluma kubafundi bakhe wathi, nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti uduma, ungayoliswa ngantoni na? Awusalungele lutho ukuphela ukuba uchithwe ngaphandle, unyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya komhlaba. Umuzi owakhiwe phezu kwentaba kawunakusitheka. Futhi-ke kabasikhanyisi isibani ukuba basimboze ngokhamba, kodwa cha, basihloma othini ukuba sikhanyisele bonke abantu abasendlini. Kanjalo-ke ukukhanya kwenu makukhanye phambi kwabantu, ukuze abantu babone imisebenzi yenu emihle ebesebedumisa uYihlo osezulwini. Yazi ngiyayithanda le ndaba uNkulunkulu ayivezayo. Eyokuqala ngithanda uma ethi nina ningusawoti womhlaba. Uyazi uma siyibhekisisa kahle le ndaba, zimbili mhlawumbe izinto engifisa ukuzibalula ngokubaluleka kukasawoti. Okokuqala, usawoti uyayolisa. Wenza ukudla kungabi duma. Wenza ukudla kungabi kubi. Wenza nento embi idleke. Uyazi uJesu uma ethi thina singosawoti, mhlawumbe ngimbuka engibiza ngegama. Ethi thembelani, sewukhohliwe yini ukuthi usawoti? Ethi sibusiso, sewukhohliwe yini ukuthi ngakubekelani kulomndeni? Ethi sinethemba, sewulibele yini ukuthi ngikubizele ntoni kulomsebenzi engikuphe wona? Uma ke ngingusawoti womhlaba, ngibizelwe ukuba iphunga elimnandi kubantu. Ngibuka inselelo uNkulunkulu asinikeza yona. Eyokuqala, angikwazi ukuba umxabanisi. Angikwazi ukuba umqhathi. Angikwazi ukuba umqambimanga. Angikwazi ukuthi la kufika mina khona abantu abazwani. Ekhaya engizalwa kulona, angikwazi ukuthi kube mina oyimbangela yokuthi abasakhulumisani, oyimbangela yokuthi abasangenelani, oyimbangela yokuthi abasabhekani ngenxa yolimi lami. Angikwazi ukukuvumela lokho. Njengosawoti kumele ngiyolise. Akusho lokhu ukuthi kumele ngibambathe, akusho lokhu ukuthi sekumele ngiqambe amanga, akusho lokhu sekumele ngifihle iqiniso, kodwa kumele ngibe yiphunga elimnandi. Kumele ngibe yinto emnandi edlekayo. So i-challenge yokuqala ebalulekile kumina, ngibaphatha kanjani abanye abantu? Ngikhuluma kanjani nabanye abantu? Yazi kuneminye imizi nasekugugeni kwabo abasazwani, abasafunani. Why? Because ngimelwa, ngibalekela ukuba neqiniso. Iyodwa nje into engiqhatha nabantu. Khona umuntu oshiswa yinto azathi omunye, we mina nginasifuba vele bayazi, athi omunye, hey kufanele ngikuxoxele le ndaba. Omunye uyabazi mabeke bahlangana bazohlangana ngamagama abantu.
uyazi mabeke baba ne-gathering khona asebezoxabana nabo. Akuyona inkonzo uNkulunkulu asibizela yona lawo. Sawoti uyayolisa. But okwesibili usawoti uyavikela, it preserves. Yabona ufuna ukwenza umqwayiba, fanele ufake usawoti ukuze into ingaboli, kodwa futhi into yome. And so ezinye zezinto esibizelwe zona konakala kanjani ukhona endlini, konakala kanjani ukhona emndenini, uvuma kanjani ukubuka izinto zonakala umdala. Uhlulwa yini ukumela iqiniso? Ngihlulwa yini ukusho ukuthi asifundiswanga kanjena? Ayona into esikhule ngayo le osucela ukuba siyenze. Yazi inkinga kwesinye isikhathi abanye bethu bafuna ukuthandwa ngeimpilo nangegazi labanye abantu. Ingozi leyo nto. Kwingozi ungabi nawo umgogodla. Kwingozi ungabi nalo iqiniso. Kwingozi ukuba lilulwane ungazazi ukuthi ubelongaphi. Futhi akuve kulingozi ukuba nolimo olubaxambili ngoba uyishangala uyishayingala. Uphenduke igundane umaluma ephephetha. Okunye kwesithathu engikubona kubalulekile uthi uJesu thina singukukhanya. Ukukhanya kwezwe, ukukhanya umhlaba. La kukhona khona ukukhanya ubumnyama abukho. Akwazi ukukhanya uhlale nobumnyama. So uma ngingukukhanya emndenini wami akufunakali kube khona izinto zobumnyama ekhaya lethu. Akufunakali kube khona ubumnyama kuma relationships ethu. Akufunakali kube khona ubumnyama nabantu engizwana nabo. Kumele hlezi kunokukhanya. Ukukhanya ke kubalulekile ngoba ukukhanya kuguqula izinto. Thina singabantu bokukhanya. Singabantu bentwasa. Singabantu bokuvula. Singabantu bokuqaqa. Singabantu bekhwezi lokusa. Singabantu bokudabuka kobusuku nosuku lonke. Asikwazi ukuthi singalandela uKristo ongukukhanya kodwa thina sihlale ebumnyameni. Lento ke ifuna ukuba inginikeze inselelo ekutheni empilweni yabanye abantu ngihlezi ngibonani okuhle noma okubi. Ngifakazela okuhle noma okubi. Enye into engiyithanda ngokukhanya kuletha imfudumalo. Khona abanye abantu ababandayo. Abanda umuntu usawubona wakhe ubuzubanda. Ihagi yakhe iyabanda, ukubuka kwakhe nehlo lakhe liyabanda. Bese uyathula uthi kodwa sibizelwanga inkonzo enjalo. Thina sabizelwa inkonzo yokukhanya. Inkonzo yemfudumalo. Ikhaya ohlala kulona linjani? Linayo imfudumalo? Linalo uthando? Noma wonke umuntu mayebona wena uyabaleka?
abanye bethu abasazwani nabantu ngoba sikwazi ukukhuluma kahle nabo. And siyaziwa ukuthi kuhlaza enasinankinga yalokho. Ayiphili impilo enjalo. Masimcela uNkulunkulu asinikeze amandla, masimcela uNkulunkulu asikhanyisele. Indlovukazi yezulu ayibe nathi, sibusise sivikele ngegama likaYise, benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.